Uma usindisiwe ukholelwa ukuthi uJesu inkosi, le video yakho ngicela ngekhanda lami ngoba linjena nje ubulongo lokho swade ngiyogeza ngapho, yabo. Kuze kuyasiza kwesinye isikhathi just ukuyigeza nje. So la le message engiyitholile at December before kuba u-2026, yabo. Ngakho ukuthola ama message nje, yabo, akanje kuukuthi abantu bayafuna ukulalela, yabo. But vele sithi mhlawumbe sesenzela the next generation because vese nina vese sewonakela, yabo. La kuthiwa lo nyaka oka 2026 is going to be a challenging year for ama-Christians because lo nyaka is going to be unyaka wenu for seeking information ngoJesu. Nizobe nithandaza, nihambe intaba, nifasta because nizobe nifuna ukumazi kahle kahle ukuthi ubani, uzalwe kanjani. Because I'm not against the Bible, kodwa akuyenze sense, yebo. Abakwazi ukusinikeza into ezosiphilisa, into eyiqiniso, bebe bakhona futhi ukuthi besicindezele. Angizami ukukhuluma ngepolitiki, kodwa ngikusho akuyenze sense. So into esukuyiqiniso nenhle safihlelwa yona, sathathelwa yona, sanikezwa lokho abafuna ukuthi thina sikubone, sikukholwe, yebo. So ingakho abanye abantu bethi uJesu akekho, Jesu aka exist, na indlela yabo abakholwa ngayo leyo. Mina kodwa engakusho ukuthi you are not wrong for believing ukuthi uJesu uyinkosi and wayekhona and futhi uzobuya. Now izinto ke eyinjengokubuya kaJesu yize nizobe niyele entabeni nithandaza nefasta because ilapho nothola khona ukuthi usekabuya. Ukuthi umebuya nina anikhona ukubona ukuthi uye ngoba nisuke nilindele that picture naye emqondweni wenu. Mhlawumbe indoda enentshebende, mhlawumbe ephethe, mhlawumbe egqoke izinto nje ezingamalivi futhi akeze ukwehle nje sibhakabhakeni ehle cha uzozalwa nje, inkosi yazalwa. Kodwa uma izalwa iyozala phambi kwenu, kodwa anizukubona lokho, nizobona nje umuntu nje, yabo, kanti uyena qobo lwakhe. So umbuzo uthi usefike kangaki nangakubona lokho, waphinde wabuya kangaki nangakubona lokho. Lokho nithi uzobuya. I know ukuthi ngizokala ngathi ngahlala njengamanje, kodwa le video le uma uyibuka one day izophinde yenze futhi sense, yabo. So all I'm saying is nibaningi kakhulu kule nqola, kodwa the more nithola iqiniso, the more nambulelo uzoba ingcosana ezosala. Ngobani na? Ngoba not everyone is called. Abaningi bakholelwa kuJesu because it's like magic. Kuzwakala ngathi ku magic, yabo. Ngazi ukuthi nje it was this beautiful thing nje eyenza ngathini abantu bayithanda into abayizwayo, abayifundi bayibonayo. Le abayibonayo bayithatha kancane, le abayizwa bethi iyenzeka bayithanda kakhulu, kanti there is a possibility ukuthi it's not true. So ngizokwenza example mhlawumbe ngoShaka Zulu. Sinenhlanhla ngoba sakhona amakhosi futhi sabathola mhlawumbe nomkhulu abasitshela iqiniso ngoShaka Zulu, yebo. Ukuthi ngisho ngakuthiwa bayathanda ukubhala istory ngoShaka Zulu lapha besenze lapha, kodwa sokhona ukubona ukuthi into engekho ke le, yebo. So what they did, they saw this powerful king, they took this image base bifaka okuningi nokungekho because bafuna ukumpainta as this pure powerful human being or king, yabo. So kushuthi kuneqiniso kunamanga, asingakufihli nje lokho ukuthi kuneqiniso kunamanga.
mina iBhayibheli ngilifunda ngilazi kodwa mina nizongifakazela ukuthi amaBhayibheli awafani. So angizile la uzocriticize because nami ngiyasho ukuthi ngithi ngikholelwa kuye futhi hayi phela mhlawumbe ukuthi mina ngihambe ngokugoqa kuye kodwa I know the history uyabo angaze ngihlale phansi ngiyifunde khona into lekuthiwa ithe angiyazi isingisi kodwa angazi it's reincarnation into enjalo nje uyabo. So if izinto kanjalo ukholelwa kuzo uzobona ukuthi kunabantu abazi history because they've been there before yabo. But asikho lapho sikusho ukuthi ngabe ngithi mina bafundisi thathana amabandla enu amabandla kaNkuluNkulu nibenzisa u1 2 3 4 ngoba uJesu kunemiyalezo eminingi afuna ukuyidlulisa kunina. But inkinga ukuthi abafundisi engizothi abakwenze lokho obani ngoba thina sithola ama messages abafundisi bathi bacela ukuthwala bathi abazalwana basanikele bacela igubhu ibandla lisakhuli uyabo. So na abafundisi abekho shuthi nje kahle wena akube uwe manje noNkulunkulu noJesu uwe nje uyabo. Ungavuseleleki wena only if you went to esontweni vuseleleka nje uwedwa uyabo. So uwe noNkulunkulu ibidami isinto kakhulu kodwa nje ngizama ukusho ukuthi lokho abaningi bangangilalela manje bangangikholwa it's fine kodwa izinto eziqoshiwe kanje ziyahlala for iminyaka eminingi. Even if le video abantu bayibona in the next 100 years it's fine but it will make a difference because nifana nabantu abaguduzayo abahambe becinga kodwa abatholi and lento ilula you have the answers. It's just that uma ngathi uyangilalela manje and uyaqala wenza into lengishoyo uzokambulelwa and bazothi uyahlanya enkonzweni because vele bakhona abambulela abatshela kodwa kuthiwa bayahlanya because abantu bafuna the scripture. Nawe uzubona ukuthi lento iphupha into engekho kanti uyaphupha uyatshelwa uyambulelwa uyasaba nanokusho ayike indlondla amanzi ke umuntu ongasabi kakhulu izinto kanje uyazisho nje. So akube wena uNkulunkulu thandazi Jesu uma uthi uyinkosi nomsindisi. Ngicela ukwazi ngawe ngicela mina ufike emaphusheni nami uzongivezela ukuthi ubani. Uma uthi ufuna ukuthi ngibe omunye womuntu oyophatha amabandla akho ngicela ungivezele ukuthi ubani ukuze ngikhulume into kubantu engizwe ngawe not lento lena ebhalwe phansi ngoba lento ebhalwe phansi iyabhala umuntu and labantu abayibhala are the same people who colonized us. So how can they give us a positive and the true information while their aim was to celela phansi? So just have to play around those things. And I'm not saying ukuthi kholele into engishoyo kodwa I'm just saying lo nyaka unyaka ozonichallenge kakhulu kuze ngathi nahlanye emakhanda nizoshayisana ngamakhanda kuyohlukana amabandla phakathi kuyokwenzeka izinto eziningi niyolwa ngishukulwa nibanga leli gama lika Jesu. Kanti sekuyisikhathi ke sokuthi ke manje sekumele kuhlukana inhloko nesixhanti kumele kusala ababizelwe ngempela mse yahlangana ndonke amanzi ahlangana namuza kule khanda. One day I will not be cooling on the khanda nizobe senethi washo kodwa ke asifisa okubi sifisa ukuthi because akusimina ngedwa sifisa ukuthi laba nabo abatshelwa imiyalezo abadluliselayo ama messages bebe nesibindi sokuma phambi kwecamera kanje umuntu edlulisa message because social media is the way manje ukudlulisa message ukuthi uzothola one view it's fine kodwa social media uhlezi uzivundulela iwona into yakhona. So ngayenza video manje bengayiboni bengacomment bengenzi lutho but one day so encourage ke nabantu basindiswe kuphela ngisho kuthi ubani pass the message and don't care about the criticism or whatsoever. There will always be those people abafunde kakhulu abazi kakhulu thina sazi ke sidlulisa imiyalo leso nje indlondla amanzi lena angisindisiwe nkosana zithi usindisiwe cha ngisindisiwe just passing the message. Thank you very much Khosi FM.